bafana ba style and the clever boys khona la egroundini qale phansi manje shukela kwasukela fana muhle kakhulu lethu kuthula Ndlale ke futhi laphana baphamisa izandla uthini ke lapha umsizi Nompempe uthi nami ngibonile ke kusho yena lapha uKarabo uthi nami ngibonile uphambili manje ayithathwe lento ibizwe ngegama leEnglish ke manje kuthiwa offside ithathwe ibona ke abafana bayo Wits Junior njengoba ubona ke kulomdlalo njengoba ubona ke kulomdlalo amaqembu amabili lawa alidingayo na kanjani amaphuzu amathathu 3 points lamaqembu omabili liyadlala ke futhi lapha ibhola Jathini ke Nompempe uthi njengoba uzothatha manje lapha ibhola Miles Lindry njengoba ngikutshelile ke ukuthi Miles ngikutshela umdlalo usaqala ukuthi uyena ikakhulukazi oshaya ama free kick esikhathini esiningi uzokhumbula ke iVet mayidlala neUP Tuks washa ifree kick enhle kakhulu asibone ke manje nalo lihle leli Sundowns Sefo ngisakutshela ngoMiles uJersey number 7 ukuthi mahla ama free kick akhe mayiwashaya UP Tuks bedlala nayo washaya ifree kick ingcwenga yento into enhle awubuke namanje into ayilethayo lapho sisho khona ukuthi Sundowns isefo awulibuke uMiles ayifakile lilihle kakhulu hayi lalela angazi ngempela uyena laphana umfana uphumzile mukonyane ukuthi ulithintile noma uMiles zakwethu lana lebzikhena uthi no eka Miles leyana phumzile usondelile laphana